siphinde sahlangana futhi osukwini lanamhlanje. Namhlanje futhi siyabona ababukeli emakhaya ukuthi umkhulu futhi uvivile uhlomile futhi namhlanje uphinde wabuya naye umkhulu babukeli emakhaya. Ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe and ningakhohlwa babukeli emakhaya ukuthi umkhulu uyeGoli ngomhla ka1 kuze kushaya umhla ka3 mase yabuya buyele khona la eKZN. Babukeli emakhaya uthumani ngobuningi benu nigijime niye kuyena umkhulu niyobona ukuthi uphetheni ugijime nje usulungise kahle babukeli emakhaya yonke into ekumele uyiphathe uye kuyena umkhulu nikhulume nomkhulu ningakhohlwa ke babukeli emakhaya ukuthi uyatholakala uDumba kaSibumbu uyatholakala umseshi babukeli emakhaya iyatholakala inkunzi yembongolo uOdimbiza babukeli emakhaya muye umuntu wesilisa kumele uhlezi unembizo washo njalo ngisho naye umkhulu ngokwakho uyafakaza impela babukeli emakhaya ke simbingelele umkhulu naye simamukele ohlelo lakhe sawubona mkhulu siyakwamukela nawe. Ya sanibona nibalaleli ekhaya sezansi. Yebo mkhulu. Sephinde wabuya ke futhi umkhulu Dube. Ngithi anginaziseke umphakathi waseGoli namaphethelo. Yebo mkhulu. Ukuthi ngomhla ka1 kuya kumhla ka3 ngizobe ngiseGoli eProtea Grand eduze Engine Garage. I-location nizothunyelwa futhi yona yokuthi niqonde kahle ngqo khona maduzana. Ke namhlanje la ke balaleli bethu ngiphathele induku yokuqoqa ikweleti. Noma kushubile nje kodwa ke yokuqoqa ikweleti kwaphela umuntu mele novalo angahluleka ukuyisebenzisa. Kodwa ongenalo uvalo ngenxa ukuthi abantu bathatha imali yakhe enkulu noma bamtshontshele imoto yakhe. Yebo mkhulu. Ungangaba nesibindi sokuyeza lento. Le nto ihlukene kanti yinye kodwa yenza izinto eziningi. Yebo. Iqoqa ikweleti ibuye futhi ikwazi ukumbuyisa unkosikazi uma wathutha wabaleka wangamazi ukuthi washonaphi. Yenza khona izinto eziningi noma ngabe waboshwa umuntu wakini waboshwa wagwetshwa iyakwazi futhi ukumlanda ejele. Kodwa ke isebenza ngendoda emfushane. Yebo mkhulu. Noma ngamadoda amafushane. Tikolosha. Yebo mkhulu kunjalo. Ayikho phela singayenza phela uma sokunzima ayikho into ongayenza. Yebo mkhulu. Ngizwe ngichazeleke ukuthi kwenzeka kanjani ukuze kuphume lento. Nginomuthi wami nje ogayiwe oyimpuphu omlingana. Lana ke mokuthi uyaqala kuyenza lento. Ufuna uthole ikhanda lengulube. Thola ikhanda lengulube, uthola amasi. Usuthola lezo zinto zonke into oyithola ikhanda lengulube amasi. Bese uhamba nazo ke lezi zinto uye nasehlathini lo uyophehla khona. Uyophehla ehlathini ke la khathi uyophehla lapha ehlathini uyovusa lezi yalwane okuyizona izilwane lezi ke ozofika uyitshele ukuthi azenze njani ubani wathi into yakho noma ubani wahambayo ufuna makabuye yonke noma ubani wathatha imali yakho nje kanjalo isikweleti lesikhuluma ngazo. Yebo. Nanokunye. Yebo mkhulu. Uzofika wosele inyama yengulube lapha ehlathini. Akhona namasi lokho esithathishe ngakhohle. Uzofika wosele inyama yengulube. Inyama yengulube uyisike phakathi mase uyihenga la phezulu esihlahleni. Yebo. Bose uyayosa lenene. Ukuyosa lokho ukuthi khona lezi moya lekhathini izoza ukuthi usufikile manje khona into ekhona la. Khona umuntu ozophaka la. Izobe siyagijima akoshoti lawo besebenza la kuwena. Kodwa uzoqhamuka yedwa uzoqhamuka indoda. Izoqhamuka indoda vele ivumbuke la phansi. Usovele isikhuluma nawe ukuthi yini oyidingayo. Usuzosho wena ukuthi ubani wakabani wathatha imali yami mhlambe ewu500,000 akasafuni ukuyikhokha. Manje nomzale ngiyacela ukuthi uhambe ungilandele le mali. Uma kukhona isithombe salowo muntu usibeke phansi kodwa uzohamba umfune ngaso isithombe. Uzomfuna azamthole
lapha kusadlalwa-ke ayisabhenywa-ke insango uzobuya lo mkanjalo lo muntu athatha imali yakhe engango-500 uzobuya lo mkanjalo azoyikhokha ngoba sokuyashisa yashisa insipho waphela uma ukuthi akashesha ayibuyise lento le kuyashisa akusalungile lapho yebo mkhulu kusadlala akusadlalwa manje ngithi ishubileke manje isishubeleke manje masokusho yona-ke le uzobe siyafika lo muntu akutshela ukuthi hhayi ngizoyikhokha imali yakho kumbe uyiphethe akuningi ahlukane nawe ngoba usuyifuna ngenkani uyabona kuyabhudwa manje ya usuyisukuma kanjalo-ke lana engale iyaphinda le nunu waphela yenza into ey'ningi yebo mkhulu iyaphinda le nunu-ke uma ukuthi-ke wena uyayifuna ufuna kube eyakho ezokwazi ukukusiza ufune yakho usufune kube yakho manje ezokwazi ukukusiza ey'ntweni zakho uma ukuthi uyayithuma wenza yonke into ufuna imali iyakwazi ukukuqoqela imali wenza njengokade ngisho nje yebo umehluko wekona uma ukuthi uyayifuna uthathe le nyama yengulube uyithathe masuphinde emuva bese uyibeka phansi usho ukuthi ngilandeleni iyasuka-ke manje siyakulandela-ke inkunzi lena-ke isihamba nawe-ke sizokwazi ukukusiza emsebenzini wakho osuke uwudinga ilapho-ke balaleli-ke ngizama ukungichazela ukuthi yenza yonke into ongayicabanga ukuthi ufuna ukuyenza ngayo uyenze. Ngiyabathanda-ke abantu bamanje ngoba uma besebenza manje basebenza ngendaba zemali abasafani nalaba abaqala bebesebenzisa ukuthakatha. Abamanje la ngabe besebenza ngendaba yemali noma bezogada isitolo sabo kanjalo. Yebo mkhulu. Abahle labantu bamanje ngiyabathanda kakhulu abakusebenzisa ukuthakatha bakusebenzisa into yemali. Kade into yakhe isitolo. Yebo mkhulu. Ya ingafika ikusebenzele kodwa ungafika mongezwanga kahle ubuye ubuze ukuchazela khona uzozwa. Yebo mkhulu. Yebo Nkosi yami. Babukele emakhaya ke niyalazi ke udaba umkhulu akadlala akashaya eceleni ushaya khona ngqo niyazizwela ukuthi zishubile futhi neza namhlanje yena umkhulu useshaya ngenye eyokufuna isikweletu impande manje noyokulanda isikweletu le babukele baningi ke abantu abanenkinga ezikanjalo umkhulu. Baningi kakhulu. Yebo. Uma nje unengxaki mhlambe umuntu uyamsaba awazi kwenze njani uyakugolozela hayi thumela impahla le mpahla izosuka iqonde ngqo kuzophela ugoloza. Yebo mkhulu. Uma bephala isibhamu esikhulu hayi isibhamu ashulutho la. Shawa impama enzima. Shawa impama enzima kabi ngathi ushawe insimbi. Kanti hayi ushawa umfana omfushane kabi kabi. Ushawe insimbi. Uvuka lapho uphampatheka ucabanga nje izisho zithi iphindise lento wayithathayo. Izisho ziphindise. Uma wawuntshontshe izisho ziphindise. Kodwa uphahla ehlathini naye endlini. Yebo mkhulu. Uyazenzela leyo nto ngakuthumela noma ngabe ukude ukwazi ukuzenzela wena. Ya uma usaba ukuzenzela-ke ayike sengiyakhuphuka ngiyabiza mpela ngoba uyasaba ukuzenzela ngizokwenzela. Yebo mkhulu. Ngizokwenzela ukuthi ubani wakabani. Uthi wantshontshelwa into ethisi umlandeleni impahla yakhe. Ungithumele isithombe mina usuqedile. Babukele emakhaya kuhle ngoba umkhulu uyanyuka impela uyegoli abantu abakode babhuke abantu bakhulume nomkhulu bambone ngamehlo abanye umkhulu uDr Dube lona umlaphi wendabuko usiza abantu umkhulu babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe iyatholakala inkunzi embongolo iyatholakala umseshi and umkhulu babukele uyaposa. Uyakwazi ukuthi uthole utumbo wasibumbu wakho uma ukuthi udile uyakwazi ukuthi uthole iphasela lakho lifike la ukhona lifike eqathatha asibonge futhi umkhulu sivalelise inkosi ngibusise sibonge. Yebo hamba noMantongomane ufamba nje ukuphuma uMantongomane hayi still no da uzozo wena ungajaha ukhosi ngeja mfana sekhothi impembe yomini